John chapter 11 from verse 39. Yes. Jesus said, "Take away the stone." Yes. Martha, the sister of him who was dead, said to him, "Lord, by this time there is a stench, for he has been dead for 4 days." Verse 40. Jesus said to her, "Did I not say to you that if you will believe, you will see the glory of God?" 41. Then they took away the stone from the place where the dead man was lying, which is Lazarus. And Jesus lifted up his eyes and said, "Father, I thank you that you have heard me." 42. "And I know that you always hear me. But because of these people who are standing by, I said this, that they may believe that you sent me." 43. Now when he said these things, he cried with a loud voice, "Lazarus, come forth." 44. And he who died came out bound hand and foot with a grave cloth, and his face was wrapped with a cloth. Jesus said to them, "Loose him, let him go." 44, right? Yes. Thank you. Father, bless the reading of your word this morning as I'm standing in the mighty name of Jesus. We thank you, Lord. Amen. Can I have just one vernacular? In other season, no Xhosa. I think the majority here is Tsonga. Okay, no. It's fine. Uzoma kanjani? Funda 39. Verse 39. Jesu wathi, "Susani itshe." uJesu wathi, "Susani itshe." uMartha udadewabo ofileyo wathi kuye, "Nkosi, usenuka ngokuba sezizile." Wathi uMartha, "Nkosi, soyanuka ngoba sodlula amalanga ayi-4." 40. uJesu wathi kuye, "Angishongo yini kuwe ukuthi uma ukhona uzokubona inkazimulo kaNkulunkulu na?" Angishongo ukuthi uma ukholwa uzoyibona inkazimulo kaJehova. 41. Balisusa-ke itshe. Bayenza njani? Balisusa-ke. Lalela. Uthi susani itshe. La sifunde khona, hlala ngebukazi uzokusukumisa. La sifunde khona. uMartha noMaria abasisi bakaLazarus. uLazarus washona eBethel. eBethel is a place of death and resurrection. Hallelujah. Kodwa ngoba bayazi ukuthi uLazarus ungumthandi wakaJesu. Uma sekwenzeke konke, babona kungcono ukuthi kugijime kutshela uJesu. Njengamanje uma ungavela ifone noma wangena umuntu laphaya athi kimi usisi wakho ushonile, angeke ngisahlala, nizobona ngizophithizela ibese ngiyahamba. Hallelujah. Noma ngeke ngihambe immediately, manje uthole imessage but ngizohamba. Lalela kule message history. uJesu mabasethi ukumtshela azange aphenike, azange ayenze lutho, azange aphendule, azange apakishe, wasihlalela. Bafika eBethel. Babakhona abantu. Kwakhala kwenza konke. Kwalungiselela lesifo. Wanqwashwa uLazarus. Sekanqwaliwe. Angeze nakusasa after the funeral. Uyasikhalela uJesu. Amele ngesikhathi sakhe. Azazi ukuthi yini ophilisayo. Yimi obabusayo. Yimi omsusa izinto zonke. Wafika. Makafika na uMartha. Huyo complainayo. Umathi susani itshe. Huyo tisekunamalanga. Lo mnuko ngeke sukhone. Ngabanjani sikenza njani? Lalela uInsert umuntu onolwazi. Oze ngepurpose. Wazi ukuthi uzwenziwani. Uzomvusa kanjani? Uyambheka umuntu onolwazi. Akaphenduli, uyathula. Ubone authority. Uma ungangena uMandela manje, the late sizothukuma sonke sitatazela.
ukubona nokuhlela kwethu. Ngoba njengoba ungena yena uRamaphosa siyasaba. Lalela. uJesu akabonisanga ne-authority. Usingenela njengawonke umuntu. Ngoba uyasazi. If you know yourself, you shall never panic. Irrespective of situation, irrespective of circumstances, but you shall stand. Wafika uJesu. Uyalayela. Futhi akenze lutho. Uthini mawami? Balisusa-ke itshe, kepha uJesu waphakamisa amehlo wathi, Baba, ngibonga ukuba ungizwile. Lalela. Bengazi ukuthi ungizwa njani. Bengazi ukuthi wenzani? Ungizwa njani. That is God who heard our prayer. Whenever we bow, whenever we ask, there is a God in heaven who is listening. Amen. Jesus. Yes. Una-authority. Unolwazi. Unamandla. Ngithi kumakhelwane liyawusuka. Lisawusuka lelitshe. Angendaba ukuthi how many years. Hayi ngithi lizosuka. Ngoba siphethe umnikazi wethu. Phethe umnikazi wethu. Kunama-principles anihluphayo singabantu. Kunezinto esibambelele kuzo esisihluphayo. Ukuthi aphefome imihlolo empilweni zethu amazwi ayambambelela. Fanele siwasuse. Singahlali nawo. Qhubeka. Uthi-ke uJesu bengazi ukuthi ungizwa njani. Bengazi ukuthi ngizwa njani. Kodwa ngenxa yalesi sifuba esingiphahlileyo, ngishilo lokhu ukuze bakholwe ukuthi nguwena ongithumileyo. Hey. Hey, sithunyiwe mani. Apostle uthunyiwe. Ukuzosusa amandla empilweni zethu. Apostle uthunyiwe. Ukuthi sikwazi uhamba sikhululekile. Baba wabizwa. Waphiwa igunya. Waphiwa i-mandate. Wakabana purpose. Yokuthi let him open it metal veil. Hallelujah. Praise the Lord. Bakhala bakhe uyabahola. Uzawuhola. Angeke uhole nje. Kodwa ukhona umuntu lomthumelela ukuthi akhole. Ukwazi uhamba kahle. Ukwazi ibona indlela. Noma basoyimpumputha uyavuka. Jesus. Liyasuka ilitshe. Lalela ngitshela. Nangamanje into yokuqala kule message akathi uJesu phumani. Uthi come out. Makayisho kahle athi you Lazarus. Aba specific. Khona amanje akuhluphayo nje. Fanele specific kuwo. Yeah. Ukuthi aphume. Ukhona amanje akuhluphayo nje. Abambelelayo. Be specific. Aphume. Angasabambeleli. Until he says so. Hallelujah. Khona izinto ezifanele sizibheke. 4 principles in the scripture. The first one. Remove. Ngisusa kanjani inzondo yami? Amen. Ngisusa kanjani ungakwazi uxolela? My God. Ngisusa kanjani ungakholwa? Ngoba uyabathwala abalukholwayo. Mina ngilalela izwi namhlanje. Mangiphuma ngale gate sekhohliwe. Yeah. Nalamazi uNkulunkulu abashiwo. Mangifika ekhaya, my language is twisted. Angisathi noma isimo yebo singavu sengakhohlwa kuthi ngithandazele. What declare? Remove. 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 Tell msalani uthisusa amakhi ezibambelelayo. Ngabe yisuse okungi
Remove. Khona umsebenzi osibekele kuwe. Ofanele siyenze. Kodwa ukwazi ushumela nenzonto mani. Uyashumeza ngobani? Bayolithola kanjani? Awukwazi ushumela emhlambini wakaNkulunkulu unganalo uthando. Awukwazi. Ngoba ushumeza intatani enganabazali. Yengakwazi uthando likamama. Yengakwazi uthando likababa. Iyakhula nje isimangalelo ukuthi sengimdala kodwa azange alithole uthando. Uza kulomnyango kule gate yase-Fertile Field ezwile simemezelo uJesu. Sithi uyasindisa. Sithi uyaphilisa. Kodwa makafika akabone imihluko. Remove. Siyabalanda. Bayosithola sinjani ngamaqhubu. Bayosithola sihleli kanjani endlini kaSimakathe. Bayoyithola injani i-Fertile Field. Remove. Hallelujah. The second principle. Yabona kule ngikhulumile manje ukuthi uma ungakholwa angeke ulunge. Somebody just read it past. John 14 verse 12 uthi, he who, lalela, angisazi isilungu, but la yazo ukuthi uyadirect. He who believe in me as the Father angayenza noma yini. Sihluleka nokuthi sibatshele ngoJesu ngoba asinaye ngaphakathi, asimethembi. Manje ukubatshela wenzeka lokho yokhuluma language efana neyami. He who believe. Yabasebenzela abalukholwayo. Uyalukholwa na? Izwi lakhe. Uyalukholwa na? The second one, if you read verse 43, there's a response. Uyaphendula uJesu kule mibuzo yakhe. Mfundela 43. Esekhulumile lokho wamemeza ngezwi elikhulu wathi, Lazaru, phuma. 43. Yaku 42. Bengazi ukuthi ungizwa njalo. Bengazi. Bengazi. Lalela. Bengazi. Uthi ungizwa njalo. Ngizomethemba njalo. Ngohu yaya zindlela. Uzogihola Yesu. Angivele. Phezulu ezulwini konanga. Ngibone phakade wangithula. Wangishiya. Ufuna ukula njalo na. Uyamukholelwa lo muntu. Kuthi uyayazi le ndlela ohamba kuyo. Uyayazi kusasa lakho. Uyayazi ukuhluleka kwakho. Ayikho into angayazi. Noma sewulele ebusuku. Ufukabele. Noma sewuyavuka. Sewuyaliyazi ilanga lakho. Ukuthi lihlelwe kanjani. Kungakho siyasihlupha ukuthi sithi align our day. Because sikhona esenzekile esingeke sisibone. Kodwa mase sivuka, help us Lord. Direct our path. Uyaphendula la. Cha uyazi na. Kuthi uyezwa. Abantu bakuzwa manje kusasa siba ukhohliwe. Bakubona manje ngoba usenkonzweni nawo. Tomorrow they forgot about you. But lo, uma zange akhohlwe mina. Angangikhohlwa kanjani? Ngishumayela ngesibindi. Ngoba akazange angikhohlwe. Noma bese ngisedakeni wakhipha kulelo daka. Bangilethe emkhanyeni. Amen. Jesus. Amen. The third one, ngithe ngizokhuluma ngama principle I4.
avela kule message kule scripture uyarelease ku verse 44 uthi verse 44 verse 44 verse 44 verse 44 waphuma ofileyo eboshwe izinyama wayenza njani ngoba ukhulume bani uJesu phuma kuleso simo phuma kuleni phuma ekuhluphekeni. I always said death is not my portion, poverty is not my portion, lackness is not my portion. I am more than a conqueror. Christ who lives in me akabonwa waziwa yini yake nuphela ngendlela ufuna ngayo kodwa yena nawe. Haleluya. Qhubeka. waphuma ofileyo obeshwe izandla ngezindwangu ubuso bakhe bumbozwe ngeduku Wayenza njani? waphuma ofileyo Waphuma wenza njani? Ofileyo. eboshiwe izandla nezinyama Ngoba bekafile. The resurrector yafika. There is a resurrector now. Who's coming to take you out? Kulesi simo sifile. Kulesi nto sikumabelela. Remove. If I tell you the message of today, I shall say to you, roll the stone. Take away the stone of not believing in God, of those circumstances. Lalela. Uma ungangibuza ukuthi yini ukususa. Lalibona lelibhodlela bamphela. Lalibona lahleli khona. Yenzeni? Yenzeni? Khona izinto uthanda uhamba nazo. Awufuni usiya. Awufuni sisuke kuwe. Ubamelele uNkulunkulu ofanele wenze imihlolo ngempilo yakho. There is a God of miracle. Bathi ngimisebenzi bonke. Angithandi ukukhuluma nami ngoba lento ngikhuluma kuyilalela. Bathi bafuna imisebenzi bonke. Baqualifya bonke ngama degree nama honor wabo nama bachelor. Ihehle ifavor kaSimakade. Afoke mafotosa. Angelelele. Bayithathe leya matric. Engana le qualification. Ngoba sowugibela umnikazi. Orimuva yonke amaphepha. Ungena umnikazi. Othathanda hlose HR. Awathinte. Remove. Bless Jesus. Hallelujah. Siyangqoba kanjani sisahleli? Kunamazwe ethu. Uma kuthiwa nikele ubaba bekhenza inkonzo endlelana athi our wealth singayikhiphi sibalabala. Let me say something to you. Ungasimangalela sijayiva. Ngasuka lana ngishiye endlini unganasenko. But guess what? Mangifika there is something. Engazi ukuthi velaphi. Usibona sigida ngalendlela sisusile konke sathemba yena. Salandela. Lalela. Nang umngane kaLazaro. Ubiziwe uhleli nepurpose yempilo zethu. Hallelujah. Uma ufuna umbona lo nkulunkulu kuwe, ungamfuna umbona kimi. Mbona kuwe empilweni yakho. Sebakudelile, sebashilo amagama. Ubona yenza isimanga. Ngoba umnikazi wevangeli. Hallelujah. Ngoba umnikazi wevangeli. Uthi lana. Yababona abaprofeti. Mabangene endaweni zakibo. Abalalelwa. Futhi ababathathele engqondweni. Bayababukela phansi. Lisho njalo izwi lenkosi kuMathewu 14. Mara mawungangena umprofeti osingamazi la. Avela kuphi uzosibona. Ngalelolanga. Believe in whatever the prophet of God is telling you. Hallelujah. Amen. Namhlanje uNkulunkulu ungithumile. Akangithumela nina nonke.
bangithumele kiba ngibazi baziwa kuye khona umuntu uhlele nokule isikhathi sekakubiza ukugula kwakhe susalelo lithi Amen. khona umuntu akakwazi ukuxolela uzawuhlala athandazelwa njalo susa inzondo khona umuntu uma ukabanye baphumelela akananhliziyo ukubafisela abathike ngaphayo bakhuluma abafunde sebaphumile endlini kaThixo susa loyo moya remove that storm khona umuntu akahleli angalibulali bakhe angaliqeda lingasaphili ngithunyiwe manje help me Holy Spirit thunyiwe loyo muntu akavulela izinto ngoba uJehova ufuna remove kuthi ezakhe sivuleke sibabekile ngoba uyakwazi ukususa izifiki uyakwazi ukususa noma isimo esiphi susa mntakamama usimoshele ixesha wena ngokwakho awumoshe ixesha lomunye umuntu khona umuntu ungena kule gate uyabala athi ngifuna ukubona ukuthi izawuphelela phi i-fertile field ithi ngitele iyaphambili iyakhula iyonqoba noma bangasala bayi-5 ilabo uNkulunkulu abathembile susa loyo moya khona umuntu makakhuluma ngeminikelo uyacriticize ithola igama le-criticism yeka susalelo lithi ngoba umabelela eyakho imali awubambelele omunye umuntu ubambelele eyakho ngoba ngasakhulumi ngomnikelo wasinikelela bathi sihamba neqhawe liyasinakagela manje sihlushwa yini usumbona haleluya ngithunywe komunye umuntu uzobaleka ukufikela nini njengoba ubiziwe kanje ngeke inkosi izokuthandazela bethi thank you ngoba inkonzo lobizelo kuyo uyayibalekela susalela ilisho lokusaba uye labizelwe khona ithini ngisho lamazwi namhlanje haleluya amen wabaleka nje ubalekela ubizo lakho uzohlupheka njengomamandla ngalibalekela ngagcina ngiphelelwa yonke into alisabeni liyahlalelwa instate liyathandwa uhlale kulo ngalamuhla sabaphatha ePestofeni liyakhipha lona estatusini sokuthi senjwayele ukuphusha iwilbaro yasePick n Pay liphindela ubuse ikholingi leyo uhambe ngeplastic yanto ezimbili ngoba ubiziwe angeke ubaleke uthi uyasikhuluma isilungu avale nama-interview athole kodwa ungabi nalomnyango ovulekayo ngoba ubiziwe usibona sihlanya ngale ndlela asanje sisabe sasaba namhlanje sidanile why so pride why so pride ngakwazi ukulala nge-thank you why so pride wasusa i-status ngakwazi ukulala nge-thank you ngabaphathele phansi njengoba fanele sibanake sabe sesiyakhuluma wow unto you alikakakufikeli nakufikela uyothi noma ulifuna umnyomo uthi baba ngiqonele let me tell you my history. I've never worked in a small organization. Hallelujah. The seven other company I can name them. If Umbudanya Party, I was there. If Umbudanya Deloitte, I was there. If Umbudanya Estenian, I was there.
uyadinga waphuma manje ukuphuma uthatha lo wasemuva amuphelele. I had to train this person impacting like a retrenchment angazi nala ngiyakhona nokuthi ngasitshela ukuthi kine experience so thumela ama CV wami kuzoyenzeka. Hey, the resurrector that abusa abantu abafile wathi ngiyakuvala angeke ngisuse lite for 3 years. Ngasitshela ukuthi ngina ama business. I was in the shuttle industry. 2. There was not CI. What do we call this thing here namhlanje? Amapanta. 2 paid up. Aphi namhlanje. Awekho. Ngasala nale Corolla ngoba ngiyayibhadala manje ukuretrench. Ngasabela ukuthi ngizoyenza njani. Ngasitela ngenqondo yenyama. Ukuthi ngizothola omunye umsebenzi. Wathi wow unto you anamabwe namaza. Uthi uzothola umsebenzi. Kuthixo mina. Babikhiye zokuvala. Babikhiye zokuvula. Masikubona. Bahlala. Basaba nabantu ngawonda. Wayibona pride. Lelo ukuthi bahlangana nayo. Ungabali eshop. Uthi Nifikela manje idlala isinkwa lesi basibhekayo. Hey laba nabo mama esikole ngiyahlupheka. There's no one around me. Ngisele ngingedwa noNkulunkulu. Lo ongibizile ongibalekelayo. Ngihamba ama ministry hure. Mababiza abantu bokufuna umsebenzi yini okala. Mabathi amasibi yini okala. Akwenzeki lutho. Ama interview in a week. Ngihamba 3-4 bese ngasazi nokuthi ngiphendula kabi kuphi. Uwanazi lena manje 2021 ngoba ngiphume ngo-2020 I had to be ordained. Yuma we manje ordainwa umntana assembles bona amakholoro amasheka amaphepulu yenza njani ngisaba nabantu ngoba mina bengishumayela abazalwane lethi ngiyenza ngisayenza namhlanje bengiyenza uma manje waziwa uma phambi kwabantu ebandleni ubiza imali the pride swallow your pride up. Na ordained 2021 2022 bangiselela i-consecration ngiyasaba angifuni ngiyadida sengisihlalele indlu yakwamanje yathathiwa bakila amabox rekeshita hila masuyele the God the resurrector the one who removed the stone sengibakishile kuleyo viki ngiyahamba anginalanga yakhona fanele ngiwele ekhaya eLimpopo sengifuna nama-truck yendele wosiyakha rara shikalamaya ungeni khona onemandela shukamaya angibuze lusisi ayosorenso futhi ngiphelele inhliziyo ngizwe ngikwata ngoba sengikhathele ama-interview athi I've got your CV on the PNet. I'm calling from Regenesis. It is in Santen. And Musemibuso, I will call the hiring manager. But before I do that, I will send you a link. Complete it. Once you are done, I will tell you. If you are Nanaso Scat, Sikulo Shedi, Anina Mushakasi, electro with Numshakasi in the Wi-Fi. Ukuthi kwazi uconnecta ku Teams ifoni yami ayina data remove the stone umbona the miracle working God ngenhlanhla my daughter went a spare laptop esimfonela she ran she drove wazane Wi-Fi yakhe
wangiconnectela. Angazi nokuthi ngithini kula belungu. Phela besihlungu. Ugcwele inqubeko ke. Ugcwele stress. Ngibalekile nina. Ikholi kaNkulunkulu. In that week, Tuesday bayenze interview. Bazalwana ngazi ukuthi ngiyothini. Nangabelungu bababili panel. Mihlala. They are looking for someone who had the banking experience, which I have. They are looking for someone who has the auditing experience, which I have. I'm not bragging. Guess what? Ngaputa. Manje ukuputa ngabangathi bathi uNkulunkulu cela bangasabuyi ngoba ngiyahamba Friday. What a mighty God we serve. What a mighty God we serve. The angels bow before and worship and adore Him. What a mighty God. In the morning of Wednesday, I got a call. The lady Sarazia, we worked together at Standard Bank. When she looked at the name, it was familiar to her. She called, look at my age, Mazalani. In 2 years' time, I retire again. They were supposed to go and get somebody very young. Auntie gave me. We looked at your experiences. You are the right candidate. And congratulations, Anna. You've got the job. It's a 3 months contract. They offered me the rate. Lalela mina ngithi. Liyaba sebenzela. Abalipo. Liyaba sebenzela. Abalikholwayo. Abalikholwayo. Yisasenjalo manje uthola i-message. I took the rate per hour. Ngathi manje umphendula ngakuda elonjini. Ngathi baba wezintandane. Thixo ungahluleki. Mnikazi wezinto zonke. Uthuma wami wena kuwe. Ngiyabonga. Ngalo msebenzi. I'm going to work for you. I'm going to work for you. I'm going to work for you. Langakwenzela ngakahle khona. Phakamisa isandla. Asukuma. Manje ukusukuma banganganeli. Ngayekamereni lami. Ngathi ubani onjengawe. Ovule iminyango evaliwe. Ubani ongakhumbula umntwana. Sekanikele konke. Angasaboni nala yakhona. Ngayithola. Kanti there's a chief risk officer ezayo emkhampanini. Laba ngiyinjabile ngiyasebenza nabo. Kanti usiza umuntu akuzofanele kusebenze naye. January ngingena ngoNovember ngikalo ngoDecember. Wonke umuntu uyekhaya. 2022. Hey, January uyafika nomuntu. I-chief risk officer manje umuntu omnyama. Laba beyabelungu. Mina ngicela ukuthi uzosebenzela bona. Hayi azange ngene emlilweni kakheni. Makafika. Bangena umuntu omnyama ngoba thina abantu abamnyama sifuna ubona. Lokuthi uzokuthi sikhona sephethe. Sizokusisa ukuthi yithi laba. Ngangena emlilweni. Ngangena emlilweni. Ukhona walesine. Ohamba phakathi. Hey ukhona. Ngangena emlilweni. Mangingena kumlomo sengisithela ngalaba bayithu. Labo bekubasiza. Guess what? Akafuna umthathe permanent. Aloko I renew the God of the stone that can remove
the resurrector, the God of life, the God of jobs, the God of organization, the God of mind. I'm calling upon his name. Mama Tree, yaphela. Lo munye uyakuye. And I'm not going to hire any another person. This person, I did not train her. Yonke into sifundele ngempela ngisifundele. Banginikeza iKPMG. Banginikeza nama-auditors ase-Deloitte. Fanele babanjwe yimi. Mabangena abaswenze audit bayaqala manje. Ngothi sengikrisile ababili. Bayeza they are like about 20 to 30. Fanele ngibenzele onboard. Akekho umuntu wazi system. Nami bengayazi. Ngisifundele ngoba ukhona umoyibwele. Hayi abasebenzela abalikholwayo. Abangazi lutho. Ababambelele kuye. Every morning when I leave, Father, I'm leaving the house. Holy Spirit, walk before me. Bless my hand. Grant me the wisdom and the discernment spirit. Whatever comes my way, let me not fight it on my own. Let you deal with it. Hey, there was a day. Laptop. There was a report that I sent it to her. Akayibohoni. Manje namhlanganise ngena. Uyefanele share. Wathatha laptop. Why did give me? Pooh, where's the report? In front. Like you can never do love about parts back in them. We are now 36. We used to be 45. The whole congregation on the floor. Bangukela no mama no thandazayo. Kwenzakala ngoba ngiyathandaza vele. Mangibulisa ngegama lika Jesu in the morning. Tho ngaphuma bangcwele. Ngaye toilet. Ngafika ngakhala kuJesu. Help me Lord. Give me the strength. Kanti ukhona one of the senior managers. Umbonile umzile. She took it up. Mina ngenzanga lutho. One visa the next day. And I want to see you. I say, oh, but you are so very professional. You did not even show off. But I met you in the passage you were crying. And I heard your boss by escalating. Guess what? Namangasi. Ipunyuke kanjani. Namanjeki. Samange. Awuhlaselwa i-ESCO members zakhe. Abafunde njengaye. Phezulu. Urescue man. Malele msuku umthandaza. Ngiyabona uyakhala uyajumpa. Hanga mlanda ofisini. Ngathi boss mphathi kutheni? Uyalwiswa. Ngibona amadoda ayi-2 umuntu bekaqokile blue. Wakhala. Wathi kunjalo ngathi hold my hands. Father, in the mighty name of Jesus, no weapon forced against the life that shall ever prosper. You shall make a way. She shall overcome. And I went back. Wakuleka uNkulunkulu. Baba ngicela umkhiphe umphomunye umsebenzi. Ungamenza ukuthi ahlupheke. Kodwa thina asisibuyele siyabathandazela. Nalo muntu noma ukuhlupheka kangakanani. Ngeke kuphe umsebenzi womuntu. A week later, yabona sise strategy. Kubona vemaji. Besise Capital Hotel. Let's opposite discovery. Hey, umayenzele imini projector yomsebenzini. Azanda siyathathazela ukudla kwakhona akakuthandi. Ngakunandaba nalokho sinake strategy will go well. Hayimbeka emhlanganweni athi wena. The letter has come. Papa, the next day. Mphathi uyasishiya. Ngibona incwadi. Kodwa ngibonanga kahle logo. Ngibona blue and white. Ithi wena uyahamba. Siswa. Yazi lana ngisebenza nomprofit. Yonke into yami uyayibona. Ene yayenzeka. Ngempela sewuyazi ukuthi ngiyahamba. Khulekela uNkulunkulu ukuthi
Makathole umuntu kodwa. Umvuse ekuseni. Bangambulali la. Ayophila phambili. Wabuyela la vela khona eStandard. Makayenza simenzele farewell, which was last year early, because we did February. We bought him, but it is me doing that. A traveling case. Masiyom Nigeza. I'm proud of my God. I'm proud of Jehovah. I'm proud of Elohim. The God, the provider. The Lion of the tribe of Judah. Ari. Bazalwane. Utshela wonke umuntu manje. Please ningenzele ifavor. Ningihloniphele lo muntu. She saw everything before it happens. And ngempela yonke into ayishiyo yenzekile. Ngiwele ekhaya la ngivela khona. Kodwa phatheni kahle. Limlalele. Guess what? Manje utsho njalo. Lo simkhonzayo. Athi kimi release the role to this one of interview eqala. Manje ngikhuluma ngama-Africans. Africans are apartheid, man. Kuyokhona mina. Jesu. I had to release. Mami kwasimuruthi emelele. Kise kuwe. uNkulunkulu ngibizele bodwa. Uthi ngizokuthandazela. And cela ukhulule inhliziyo yakho nengqondo ngoba le position ukupha yona manje. Uthi wayeka awusoze uyithole enye. Uthi uNkulunkulu she's elevating you. I'm going to pray. Father, in the mighty name of Jesus, I release the blessing. I release the position. Help her, oh God. Let her function well. As the assistant, grant me the wisdom. Grant me the discernment spirit. Let me not fail her. Let me carry her. Shikama satalama. Riendela Messiah kotolo moya kaya. Riekesita haya. I left her. She cried. Indeed. She got the room. Namhlanje ngisiza yena. Ungibona ngikhuluphele ngale ndlela. Ngikhuluphalisa ukuthi ngisebenza lebune elihloniphayo. Sebenza lebune likwazi umthandazo. When I cry, she will say to me, there is God of answer. Society. Uzombone. There is a verse it. Do you want to see the glory in that scripture? If you want to see the glory of God in your life, like what Moses did at Kunkulunkulu, if you don't walk with me, I am not going. Now you shall see it. You shall experience it. Learn of the scripture. Listen, do you want to see the glory of God? When I am full, ukhanya nenkazimulo yakhe. Yokuthi uphile uqobe. Manje niphala ubufakazi. Angiliphi abanye booster. Funa ukutshela ukuthi ukuthatha la. Akubekela, akususela, akubekele. Ngoba uNkulunkulu wezinto zonke. Wadala izulu nomhlaba. Konke kwavela ngaye. Uthi uDavida azange ngimbone lokholelwa kuye elala ngadlanga. Uyenziswa yini? Ngoba uyabathwala bakhe. Ngoba bayakholelwa kuye. Namhlanje cela ususe. Ukhulekele izinafu. Manje ufanele ubone ama results. Susa. Lokho kubalelelayo. Kumsuselelite. Come
Letela lo muntu osihamba naye. Phuma lapho ohleli khona. Phuma ubambe ngesandla. Phuma gijime nawe. Phuma khambise. Phuma mdirekte. Laleleni. Kuleyo ndawo asiyona yakho. Yakho ukuthi uhambe nomelusi. Come on. Laleleni. Phelile isikhathi. Siyahamba emhlabeni. Masifika ngale. Isibusiso sethu siyokhala. Kuthi nathi iluse ungaka. Wokuhlala ndawonye. Khuluma nomuntu manje. Lo muntu uhleli. Uyabalabala. Izinto azihambi kahle. Kodwa uyasinesa. Come on. Uhlaleleni. Amen. Lelikhulu. Umelusi. Uyasazi. Uma kangasazi thina sonke. Ngabe singahlalanga. Ngabe singeze enkonzweni. Sibe sosihlalele emakhaya. Ngoba uyasazi. Nesidingo. Hey bantu benkosi. Uyabona lo muntu ukhuluma ngaye. Anime Dawudi. I trust in him. I've seen him in my life. Ungibona ngita nje. Angisho ukuthi azikho inkinga. Siyamazi umelusi. Siyamazi ubaba waso. Kithi siyamazi